Kuthiwa abaningi ngesikhathi kuvela ubufakazi obunye bokuthi igcokama elisha liyazana noZimdollar. Laphana-ke enkundleni enkulu yaziwa ngo-TikTok kunabantu abaningi abahlukahlukene abaveza ubufakazi bokuthi-ke ingakho benithule ingoba benazi nini ukuthi uZimdollar negcokama elisha khona la abazana khona. Njengoba igcokama elisha like laveza ukuthi lona noma uZimdollar engenzani kodwa ingoba bayazana ebunyameni angeke likwazi ukuthi liphawule. Njengamanje mlaleli wami ngiphathela ubufakazi lakhona obuveza ngokuphelele ukuthi uZimdollar negcokama elisha bazana kangakanani. Umuntu-ke obephethe ubufakazi uyena-ke umzala ahlangane laphana kwi-comment section after le video. Ngaze ngaslow yazi ngiloke ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi njengoba nihleli niphawula kanga yindaba ningayithi vu indaba yewashi iwashi lelamanesi kwindoda enkulu kanti vele ngoba niyalazi. Uyazi I've been asking myself ukuthi indoda enkulu lewashi ilithatha kuphi manje iwashi lelamanesi isiyabuya ingqondo ukuthi ulo fuseke umetron phela kusho manje kusho ukuthi balo hey hayi asiphumene ezindabeni zabantu hadanko iwashi lamanesi.